sikhuluma ke ngegift yaka prophecy ke igift yaka prophecy umusa owunikezwe uNkulunkulu ungaqualify ukuthi ungaba nawo unikezwe uNkulunkulu ungaqualify ukuthi ungaba nawo, right? Amen. So njengoba siqhubeka nama prophetic foundations, so we need to understand ukuthi uma besikhuluma ngeprophecy, iprophecy iyigift ayisiyona ireward. So awunakuthi uthi mhlambe sengisindiswe for 5 years, njengoba sengisindiswe for 5 years senginamandla ukuthi sengingaba umprofeti. No, akusiyona ireward ukuthi mhlambe ususindiswe for 5 years. Ungangaba ungangaba ngisho nano 6 months, but ukugcobe ke-assignment ke-lokhuzana kwi-gift yaka prophecy because isiphiwo. That's why abanye abaprofeti bezalwa nayo iprofeti. By the way, abaprofeti bahlukene igaba ezingu-3. Sakhuluma ngayo igift. Abaprofeti bahlukene igaba ezingu-3. Kunabaprofeti abaziwa ngama-before prophets. Anginiyabhala njalo. Amen. Kunabaprofeti ababizwa ngama-before prophets. So ama-before prophets yilabo profeti abagcotshwa emaphakadeni ukuthi baba abaprofeti bengakozala. Ngesikhathi kusathiwa nje masenze umuntu ngomfanekiso wethu, bayithola lapho ilokhuzana, balithola lapho ugcobo lokuba abaprofeti. Banele bazalwa sebevele bawa abaprofeti. So laba babizwa ngama-before prophets, babe ngamaprofeti before the creation, baba ngabaprofeti. Then bese bakhona abaprofeti ababizwa ngama-called prophet. Ama-called prophet ngamanye amazwi abaprofeti ababiziwe, akazalwanga ngumprofeti. Ubizo lobuprofeti limfice along the way, labo babizwa ngama-called prophets. And then bese bakhona abaprofeti ababizwa ngama-made prophet. So ama-made prophet awazalwanga abaprofeti, ababizwanga abaprofeti, but ngokuhlangana nabaprofeti noma ngokukhonza nabaprofeti noma ngoku-attenda amasemina abaprofeti bathole sewumprofeti, lokho kubizwa nge-made prophet. So bahlukene igaba eziwu-3 abaprofeti. Is either wazalwa nayo, noma ubizwe along the way, noma wenziwe i-atmosphere yabantu ohlala nabo ukuthi ube umprofeti. So bahlukene igaba eziwu-3. Ibe clear le, angiyifihlanga kakhulu angithi. Alright. So kukhona konke ke lokho, is either ngathi uzalwe nayo, noma ubizwe along the way, noma awubizwanga along the way but i-atmosphere abaprofeti kwenze umprofeti. Akukushintshi ukuthi iprofesi iyigift. So kusama lapho nje kutheni iyigift futhi ayisiyona ireward, iyigift. Iprofesi ke le uyakwazi ukuyicela kuNkulunkulu. That's why uPaul ethe we need to earnestly desire the gift. Yabo, so ngamanye amazwi uyakwazi ukuyicela, uyakwazi ukuyilangazelela, uyakwazi ukuyifuna kuNkulunkulu. Umtshela uNkulunkulu ukuthi no, ngicela ukulokhoza ukuba nesiphiwo seprofesi akunikeze. There is nothing we can do ukuze usihola, siyona into eholwayo. Awuna ukuthi mhlambe ungenza into ethile, mhlambe ngathini ngambe kukhona into ongayenza just ukumimpress uNkulunkulu ukuze ube negift. Cha, uyasicela nje straight, uyakwazi ukumcela uNkulunkulu, baba ngicela ungiphe iprofesi. Ngiyacela ukuba sharp iprofesi, ngiyacela uku-understand igift yaka prophecy. So uyakwazi ukuyicela kuNkulunkulu, right? So sengishilo ngathi uma besikhuluma ngeprofesi, iprofesi ayisikhona ukusho ukuthi mhlambe une spiritual maturity noma sowukhule kangcono kunabanye noma usunomaka omkhulu ukukhombisa ukuthi wena sowumuntu one maturity kunabanye abantu, noma uyefana nje nabanye abazalwane. In fact uyafana ne-fivefold ministry ukuthi kuphela wena operator ngala ngakaprofesi. Okay, so njengoba ngithi uyakwazi ukuyicela, uyakwazi ukusondela kuNkulunkulu akunikeze yona because yena he is our father, yabo. So he is our father. Uma besikhuluma ngelokhuzana ngegift yaka prophecy, uma bebeyichaza baye bathi ifana nalezi, uyabona lezi phiwo, uyasibona isihlahla sakhisimusi, yabo isihlahla lesakhismusi.
Amen. Isihlahla sakhisimusi siba nama-present lawa abekwa lapha phansi. Angithi ukuwabona lama-present abekwa lapha phansi. Yes. So njengoba lama-present ebekwa lapha phansi, umuntu ulinde igama lakhe ukuthi alibizwe elilapha kuleya present, then bese awuthatha i-present yakhe avule into ephakathi, athathe lento ephakathi kube eyakhe. So uma sikhuluma ngegift yaka-prophecy, igift yaka-prophecy nayo futhi ikanjalo. Igift yaka-prophecy uNkulunkulu uyayibeka kwinqolobane yakhe. Wena the more uthandaza, the more uyicela, then yena bese akunikeza yona, wena bese uyayivula bese uya-operate kuyona. One of the biggest challenges esiba nawo abantu ile ukuthi abanye bayahamba bayocela kuNkulunkulu. uNkulunkulu abanikeze le gift ibe sesandleni sabo, kodwa bangayiqali, bayigcine bebambe kanjalo. Baningi abaprofethi abayinikeziwe igift ehlezi ezandleni zabo, kodwa abayisebenzisi. Kuphela 3 months engaprofethanga, kuphela 7 weeks engaprofethanga, kuphela 6 months engaprofethanga, omunye kuphela ngisho unyaka engaprofethanga, igift unayo kodwa akayiqaqanga. So lokho uNkulunkulu ke uyangakuthandi ngoba the reason ekunikeza igift ngenxa ukuthi usuke ufuna uyisebenzise emphakathini. So awukwazi kuba negift ungayisebenzisi. Uma ngabe une-gift unomqhele wokuthi igift yakho uyisebenzisile. Kunabaprofethi abangeke bawufice umqhele ngenxa yokuthi igift yabo bayinikeziwe kodwa banga-operate kwi-gift. So ngiyakucela ke nawe mntakwethu, ngiyacela njengoba uNkulunkulu imphatha igift ye-prophecy upon your life, please make it a point ukuthi uyayisebenzisa. Each and every Sunday before uye ebandleni, thandaza kuNkulunkulu, umtshela akukhombisa ama-visions ngebandla, akukhombisa imessage yosuku lanamhlanje, akukhombisa ukuthi obani abagulayo spiritually, obani abagulayo physically, badinga ukuphulukiswa kanjani. Even noma ngathi awubabekanga izandla, but ukuyothandaza ubiza igama labo emakhoneni ngenxa yokuthi uNkulunkulu akambulele bona, lokho kuyisign ukuthi uya-operate kwi-gift yakhe ka-prophecy. Yes. Okay. Amen. Amen. All right. Ukhona ongiphathele iBhayibheli, ake ngibhekele abaseKorinte bokuqala chapter 12. Yeah.